ufikile ulandelwa isizwe Ngiyakhetha inkosi enkulu ezohleli mama Nazareth unyazi lasezulwini. Omile ngaphambili uNothani isibongo amaphumulo mqhamuko eMlazi ekuphumuleni tempeli ngenabasho bengiphethwe eThelimusa tempeli. Ngenxa yesikhathi enginike sona ngizocela ungabe ngisabingelela ngekuyigaba bengicela nje ukudlulisa ukubingelela okukhulu kwabantu abakhona phakathi kwaleli egameni elihle lonyazi lasezulwini. Ngoba ngimile la ngaphambili ngizomela abafowethu nodade bethu esamalunga amasha nabo lapha kwaNathesa. Okhuluke mina ke ngisakubonile lapha kwaNathesa ngibona uthando olukhulu kubuholi nobumbano kwazise phela kulula ukusebenza ngabantu kepha bona isineke sabo sisenze sabona ukuthi cha sifike ekhaya kasidukanga. Kuthena abaphathi bethu bebiza umhlangano ngicathi babebize kuyona le ndawo besichazela ngayo iNathesa nangayo imisebenzi eyenziwayo kaNathesa nami ngibese ngibona ukuthi umuntu ifundiso asuka nazo ekhaya azisukufa ngoba kukhona uhlelo njengalolu lapha esikhungweni. Engathi ke bodade bethu nani bafowethu esifikayo engathi nobani bengamthatha uShembe amenzi wakhe aphile kuyena emzweni nasemathanjeni akhe nalapha ahamba khona ngoba hleze mangenzeka kanjalo asizukushayisa ndawo kulolu hambo lasezulwini ngoba sonke njengoba sila sunanini akakhuluma ngawo baba uMshumayeli ngoba sonke sila sikhona nabazali bethu basilalela odakeni njengoba babamkhulu alala odakeni naye eyobuza uNkulunkulu ukuthi ngoba sezombiza ibandla leliyosala libe khona yini noma liyophela. Uthi masemphendula ngoba kwafikula ngaphuma Scott kuyi babamkhulu elelo udakeni uthi masemphendula usethi hayi mntanami uNkulunkulu sengiphendulile ibandla ngeke lisaphela ngoba seliyoba khona kuze kube phakade. Ngakho ke nathi sunanini ngakho ke kuzofanele singazenyezi ukuza kwaNathesa nathi masifike emakhaya sifike babona abazali bethu ukuthi sinko abasiphathise sona azange sishiye endleleni sifike emakhaya siphila uShembe ngoba sambe siphila uShembe. Engathi ke nobani nayo bengayibheka ke lokuhamba kwasezulwini singathi umuntu emayifika ekhaya ufika useshintshile afike sehlabelela ingoma ethi ngiyazikhumbulile uleke ngalulekwa ngazo kepha ngathi sonke besingasihlabelela ingoma masifike emakhaya ethu sithi siyazidinga ezokumbonga thina ababeziweyo asimbonga uthi umsika asimbonga uJehova.
engathi uNkulunkulu omkhulu wasemhleni ubengasibheka asithande nathi asivikele lesikhathi esikhona manje akhuluma ngaso babamkhulu wathi kuze isikhathi esinje maseyinganza sesihogweni ngeke ngisangena khona ngenxa yesikhathi kodwa nobani engathi ubengayibheka bese ethi inkosi ngisindise ekufeni kwesibili inkosi ibusisene kuzwini